Sanibingelela bonke ababukele emakhaya kwi-Black Lives TV. Ngiyanibingelela nihleli noLungisa namhlanje. Hayi kade nikhumbule kakhulu, kodwa asikho mayelana nalokho namhlanje. Sikwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo, sawubona sisi. Unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ngisacubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi udabukaphi? Sanibonani balaleli. Ngokudabuka kwami mina ngidabuka ngapha eBhulwa. eBhulwa. Yebo. Wazalelwa khona? Yebo, ngazalelwa khona. Okay, kuhle-ke. Mawuhleli nami lana kusuke kusho ukuthi-ke na kunemfihlo ofisa ukuyidalula. Ithini imfihlo? Hey, imfihlo yami inzima kakhulu, ngenze okubi. Iqale nje ekuqaleni usithathe uzosibeka emfihlweni. Yebo. Okusho ukuthi mina into engayenza nengikholwayo ukuthi iyona le engizisela. Okay. Imina owenza izinto ezirong. Ekhaya umuzi yabo okujwayele ukuthi kwenziwe ilokhuzane inkukhu. Yabo inkukhu lesulu. Inkukhu like izinto ze-light. Ya, kwenziwa inkukhu nje, kuphekwa inkukhu, kwenziwe idombolo, yabona? Okay. Ekhaya umuzi kanjalo-ke, kuye kuhlale mhlampe kanye ngenyanga noma kabili. Ima-ke ngicela ukubuza la ngoba uthi-ke na nabantu okupheka inkukhu kuye kuhlale. Ukuyiphela inkukhu akunaso isimanga esikhulu. Nina kusuke kukhona isizathu nisiphekela ngayo inkukhu. Ngathi into nje esikhule yenziwe ekhaya. Kusho into abakholelwa nje kuyona, abayenzi leyo 7 colors. Esikhundleni salapho kuba mnandi nje kujatshule kuphekwe yona inkukhu. Okay. Okusho ukuthi-ke mina-ke ngumuntu ekhaya ohlala uyena ohlele ekhona ungasebenzi. Okay. Laba abanye bayaphanta bayasebenza, noma uyadayisa, ubaba uyasebenza. Okay. Ya, ngiye kube yimina koya enze kube lula ngendlela ukuthi ngisuke ngivele ngikhona. Usuke uvele ikhona, so bathembe wena ukuthi-ke na lezi nkukhu yiphekeka kahle. Yonke into ngisuke ngizoyisetha nje, ngihambe ngothenga inkukhu ngibuye ngenze, babuye yonke into i-right mangabe izothengwa. Okay. Okusho ukuthi kutheke ngelinye ilanga, yabo ithina indawo esihlala kuyona lapha ekhaya. Indawo engayona amakhaya aqedile. Okay. Ngoba kunanendawo enomfula eduzane, yabo. Khona abanye abantu lapha bafika laba basuke mhlawumbe beyogeza, belahla izilwane kanjalo nje, izangoma nezayona. Ngiyabona leyo ndawo. Kunaleyo nto-ke. Okusho ukuthi kuthe ukuhamba kwesikhathi, ngibuka lento ukuthi ngibuye ngivaleke ngingabe namali nje wangasebenzi, ngibheka no 350 kuye decline. Wow. So uzama ungitshela ukuthi-ke na angithi ekhaya ngoba uthi kunezinkukhu ezenziwayo. Should bayafaka imali. Baye banginikeze mina ngihambe ngoyithenga. Uhambe uyithenga. Okay, so ngoba uthi-ke na lezi nkukhu ezisemhosheni? No. Okusho ukuthi into eyenzeka nami kwangayona inhloso yami. Okay. Kusho ukuthi bekade u350 wami ungangenanga, yabo, ngoba ngiwona-ke ngisinde kona mhlampe ngifuna ukuthola omadatha kanje, yabo. Hayi-ke ngivele ngifikelwe nje into engifikela noma usathane noma yini mfethu. Into engayenza ngathatha imali mina ishiyiwe. Kwathiwa angithenga inkukhu, ngathatha imali mina ngafaka ephaketheni. Ngakhumbula ukuthi konje khona le ndawo ngeke ngibone benza khona lezi zinto. Ngahamba ngaya khona, mangifika khona zikhona vele lezi nkukhu zakhona. Ngaqukula inkukhu mina khona. Ngabuya nayo ekhaya, ngifika ngenza njengenjwayelo, ngathatha imali ngathula phansi ngazithengela idatha. Imali leyo uthi uyithathile wawuyithathelela for idatha. Angisi-understand kahle isiZulu and ngiyazi ukunye ukuthi-ke nama benza lezi zinto ngoba dusho ukuthi basuke benzele ukuthi balahla amabhadi. So wena awucabanga ukuthi-ke na ngoba uyolanda le nkukhu le ulanda ibhadi ulethe endlini? Akufikanga lokho, akufikanga ngoba ezinye ngithi zisuke ziphila, yabo. Bayitsho ukuthi mhlambe le nto vele kusuke kukukholelwa nje kwabantu, yabo. Okay, so masuyilandile le nkukhu ngifuna ukwazi nanokuthi wayilanda nini? Cause-ke na mangicabanga abantu lezi zinto ezikanje bazenza mhlambe ebusuku noma bazenza ekuseni kakhulu la bengabona abantu khona. So wena uyilanda nini-ke le nkukhu? Ngahamba nje mina ngezikhathi zasemini yasekuseni ngaziphathela ibhakede. Vele ngasemfuleni, yabo, akekho umuntu okunakile ukuthi uyokwenzani noma wenzani. Okay. Mangifika lapha ngifike ngithi qala ngiyabona khona amakhandlela la, kukhona yonke into, amakhandlela amakhalazi nezimali. Ngiyithole ngiyithathe ngivalele la bese ngiyahamba-ke. Kulowo mzuzu lowo okuqhubekane engqondweni yakho uyabona, uyangitshela right now uthi-ke na uyabona kunamakhandlela khona izinto ezifakiwe ezinye, kodwa kuqhubekane emqondweni wakho ukuthi le nkukhu uma uyithatha uyise ekhaya iyodliwa. Angizitsheli
ukuthi mhlampe lento le ingaphinde ingilandele yabo sengilandela nezinkinga ezingaka. Okay, noma ufika ke ekhaya usuyithathile ke inkukhu kwenzakalani? Hayi ke ngifike mfethu kwenzeke njengenjwayelo. Ayi kuhamba isikhathi. Ngithi mhlampe kube u4 months kanje. Iqala inkinga. Ubaba aqala abe nezinkinga emsebenzini awusengenele ukuthi namacala usehamba uma hearing ngiyayizwa. Okay. Hayi kunganakiki. Kuthi kusenjalo noma ngapha ngithi uyathunga udayisa umaphinifu. Ayi umsebenzi wakhe awusahambi. Awusahambi? Usahamba umsebenzi wakhe. Okay. Kuyenzeka lokho ukuthi ke nasifica ama seasons. So yini wena eyakwenza wathi mhlambe ile nkukhu engayenza? Mina into eyangisabisa ukuthi ngangakhuluma nomunye umngane wami. Yabo wayesesho ukuthi izinto ezikanje sengiyenzile. Kodwa ngangeve ukuthi mina ngiyalokhuza ngimtshela ngale iqiniso engilenzile. Sixoxa nje. Wangibeka isithombeni sokuthi izinto ezikanje ziyafakela inkinga mangabe wena uzophinda uyothinta izinto lezi abasuke bezenza lapha. Bazenza lapha. Okay. So manje mawubona ubaba going through umsebenzi enama hearing nomama akusadayiseki kuqhubekani kuwena emphefumulweni? Mfethu lento isiyangidla ke manje senginayo lento lesibuyile isithombe manje ukuthi okushuthi obvious iyona nje straight lento le engayilanda. Ngathatha le yankukhu le ngayibuyisa kanti kushuthi mina ngibuyisa amabhadi lawa kade bawakhipha kushuthi lento iyenza ngempela. Okay, ngaphandle kwamama nobaba ikuphi okunye kwenzeka? Kwaphupha nje. Yezwa kwaphupha nje uma umsebenzi usahambi umfowethu uyashawa abantu yabona nje kusekwenzeka izinto ezingajwayelekile kuyabheda nje ubaba agcina uphelile phela umsebenzi. Agcina uphelile? Kwaphela. Yo. And then mawucabanga ukuthi ke na lemfihlo le mawuyidalula emndenini namhlanje sidalulela ba? Funala ngikhulume naye umuntu uma uyena ngimcabangayo. Mawucabanga uzoyithatha kanjani umuntu onjani? Alifakwa kona. Alifakwa. So manje do you think ukuthi ke na uzoba kwi-position yoku-understand ukuthi ke na wawukwenzelani sikhona izathu awusenza because mina ngoba ngihlela I'm thinking ukuthi ke na if udadewethu ethatha isinqumo sokuthi ayothatha umuntu okhipha amabhadi awafaka endlini sidle amabhadi ngeke mina ngikuxolele. So do you think ukuthi ke na umama uzoba kwi-position ukuthi akuxolele? Ingakho ngize ngazama ukuthi ngifonele la kwi-Black Life ngoba ngizocela nje ukuthi ningisize ingakho ngifuna ukuconfessa kuyena nje. Okay. Ubaba yena ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani? Kunzima kakhulu kuyena ongcono ufuna uqala ingene ngayo umama. Izongena ngomama. Noma mhlambe yena uzobona ukuthi umtwista kanjani noma amtshela ukuthi mhlambe uyile kumuntu yabo nje kudingeka ukuthi kube khona into ezilungiswayo ngokwesintu. Okay. And then umfowenu yena? Ayi naye uzolalela lokho sekushiwo yena. Okay. So before size sifonele umama nje si-confess le ndaba kuyena, wena eyakho impilo iqhubeka kanjani ngoba wenza lesi sinqumo esikanje? Hayi mina nami kuyabheda mfethu. Yabo ke manje ngiya-applya akuphendulwa lutho. Akuphendula ndawo? Lutho njengoba ngisho nje ukuthi kuvele kwabheda yonke into. Ukhona mhlawumbe umuntu esiZulu osuke wamconsulta before uze la? Bengaka phela nje consult. So today ngoba uthi ke na sithinta umama sizomthinta simtshele ngalolu daba. But ke na fanele understand ukuthi ifanele silindele noma yini ngoba uthi ke na umuntu elingafakwa. So if ethi namhlanje hayi mntanami uyikhiphile kuthina ngoba manje usilethele inhlupheko ngenxa ukuthi ube selfish wayicabangela wena uzothini lapho? Kona kuzoba nzima kodwa ke kuyobe kufanele ukuthi naye angixolele mina bengingazi ukuthi kanti lezi izinto zisebenza ngempela. Bungazi? Hayi bengazitsheli. Yo, ngiyayizwela ke babukele emakhaya. Uthi udadewethu bengazi ukuthi ke nabantu mabelahla amabhadi basuke belahla amabhadi ngempela. Namhlanje kwisimo esithi ke na ekhaya yonke into yabhidlika ngenxa yokuthi i-decision ayenza yalimaza wonke umndeni. Kodwa manje sofonela umama simdalulele lolu daba sizwe ukuthi yena ufila kanjani. Cela simfone. Yebo. Mama, asithembe ukuthi uzolibamba ucingo. Naliyakhala.
Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisala waka Black Life TV. Ngihle nendodakazi lakho kuhlelo oluthi-kena sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Ya, ngikhuluma mhlawumbe. Okay, ngizocela ungibambele ngoba indodakazi yakho icela ukukhuluma nawe kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Okay. Okay na. Yebo, sawubona ma. Sawubona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ngabe ngikhuluma noba? Ukhuluma nami ngani yakho Thabile. All right, okay, Thabile. Yebo. Yeah. Yebo ma, ngila ka Black Life bengicele ukuthi ngizoconfessa kuwena ngento engiyenzile ekhaya njengoba izinto sezibheda kanjena nje. Yebo, Thabile. Ubungeke uzikhulume nami ekhaya ngiyise ko Black Life. Ukuthi into engiyenzile ngisho ukuthi yaba yimbi kakhulu kodwa nami kwangayona inhloso. Thabile ne-drama. Okay, uthini inkinga ikuphi? Okay. Okushuthi enkukhwini lezi kade lokungithuma khona kulezi inyangana ezidlule ezi4 ezidlule. Uke wangithuma into engayenza ngasala ngathatha imali mina ngayifaka ephaketheni ngathatha inkukhu lapha kulabo abantu abagezayo lapha emfuleni. Ngabuya ngazoyipheka la ngayisebenzisa imali ezidingweni zami. Hayi Thabile ngizosha serious. Awungitshela Thabile wayenzani imali yami lebengiyinika yona? Ngayisebenzisa ezidingweni zami angithi nina nani beninganginikeza lutho ekhaya. Thabile ne-drug. Ya, awuqhubeke sisindise. Manje ke bengicela ukuthi ongcono le ndaba le sixoxe silungise ukwazi ukuthi sithole umuntu ongasisiza kulento lo abantu laba besizulu. Thabile ubani ozokhokha lapho kulabo bantu besizwe? Ukushuthi uma uzozama labo bantu besizwe. Wena uzozama ma. Hayi bo Thabile. Thabile hayi. Cha mama mina kwakufanele ngenze njani? Inkinga bese ziyanixaka. Bese nizangimini. Kwakufanele ngenze njani mina? Kwakufanele ngenze njani? Ngoba egcineni vele beninganginikeza lutho mina. Thabile imali ubuyidla nobani? No, hayi ukuthi bengidla nobani. Ufuna ukusifaka enkingeni umndeni. Bengayona inhloso yami, bengasiyona inhloso ukuthi ngenze lento engayenza. Ngiyaxolisa, ngiyazithoba futhi kunina kakhulu. Thabile ne-drama. Hayi ingane yami ne-drama. Ngiyaxolisa. Awuqhubeke nale story sakho ngicela ukusiza usiqale from the beginning to the end. Ngicela ukusiza nje sonke ukuthi inkinga yakho yayikuphi uzuqale. Uziwenze lento wayenza Thabile ngoba uyadla ekhaya siyakuphakela siyapheka siyakuphakela uyadla uyasusa Thabile inkinga yakho ikuphi? Ma nami ngiyayidinga phela imali yokuthi ngiyiphilise eceleni mhlawumbe omadatha nento zokugcoba kanje beninganginikeza lutho uyakukhumbula lokho. Wake wayicela? Bengakwazi ukuthi ngikwenze lokho bengakwazi ukwenza. Ngoba bengi-understand ukuthi nenzani. Nginasifaka enkingeni. Hayi Jesu nginasifaka enkingeni. Ngiyaxolisa. Niyasifaka enkingeni Thabile. Thabile niyasifaka enkingeni. Phela namabhadi abanye abantu abawakhipha abalahla inkinga zawo waletha la ekhaya. Ngangayitshela ukuthi lento. Inkingeni eyinkaka Thabile ke khona senze njani ke? Ngangayitshela. Ukuzwa ngawe Thabile ngoba which means icacile ukuthi wena omdala lapha ekhaya. Wenza noma yini oyidla sizwa ngawe. Phela senze njani ke manje waso Njengoba sekukanje mina ngizamile ukuthi ngibuze kubantu engibuze kubona ukuthi kufanele ongcono sithole umuntu nathi ozosisiza sikhiphe lento le eseyibuyile yangena lapha ekhaya. Ngangayitshela ukuthi lezi zinto ziyasebenza ngempela ukuthi nathi zingasiphuphisa zenze lento lo monakalo sokukhona lapha ekhaya. Ukho-ke Thabile. Mawuzozama. Ngitshela ngale nkinga le ngiyaza vuma ukho otherwise uzofaka indlu. Ukho-ke Thabile. Ongcono ube nendlela ukuthi umtshele noma mhlawumbe uthi nawe ukhona la uyile khona. Uzala. Ma ngiyakucela. Hayi uzala shena. Hayi uzala. Hayi ngiyabonga Thabile. Hayi Thabile wangifaka enkingeni. Wangifaka wangishiya ntombazana. Hayi wangifaka Thabile. Sawubona mama. Thabile ubani ozokhopha. Uyangazi Thabile msebenzi. Unjani mama uLungisala lo? Ya lo. Okay, Kuphi konje? Black Life TV uhlelo luthi sikhipha imfihlo. Okay. Siyazwa
Siyezwe into ebuhlungu eshiwo lana indodakazi yakho. Kodwa-ke mina bengifisa ukwazi ukuthi-ke na sizothini ilo isinqumo esiye phambili ngoba manje ngiyabona ukuthi-ke na kuney'nkinga ey'khona emndenini and ekupheleni kosuku kufanele sonke siqhubeke siye phambili. Ingane yamangazi ngamanje ngiphelelwa amandla. Manje amandla ngazi. Ngiyengizwe kuthiwa-ke na makwenziwa into ey'kanjena kusetshenziswa iy'nkukhu ezimnyama, kusetshenziswa iy'nkukhu ey'ngaqondile kahle. Ubungaboni ukuthi mayichutha uThabile laphana uchutha inkukhu enjani? Ngane yami mina mangifitha inkukhu hayi basiye ukuthi imnyama Noma imhlophe awuhlangene. mntanami. No, ndodakazi yakho iyakhala la ukuthi-ke na beningamsaphothi ngekwemali. Benivesane nje nithumela imali yokuthi kufakwe iy'nkukhu. Ngane yami Thabile udinga imali. Akaze asho. Ekhaya ikhona irolon nami ngiyayibeka irolon ubengcoba neyengenayo. Hayi uthathele isinqumo yena ukuthi amabhayi Okay. Uyanqamuka kancane lapha mhlawumbe ungakwazi ukushintsha la umi khona. Ngane yami thina sinenkinga. Njengamanje. Angikuzwa kahle mama, ungakwazi ukusuka la umi khona? Okay, mina ngikudluleke ngane yami kancane. UThabile uyasifaka enkingeni. Ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuzwa manje. Hey, uThabile ngane yami uyasifaka enkingeni. Mina ngiyayigcoba irolon ekhaya uThabile mayingena irolon kufanele abuze mina ngimnike irolon. Hayi ukuthi ayithathele izinqumo yena ethambola iy'nkukhu zokulahla amabhadi. Azoyifaka enkingeni emndenini wethu. Kodwa angithi uyezwa ukuthi-ke uThabile ngane yami ayikho into angayitholi lapha ekhaya uyadla uThabile unayo yonke into nerolon yami angayigcoba asikho isidingo sokuthi ahambe azolahla iy'nkukhu zabantu zokulahla amabhadi azosifakela zona endlini. Ubaba wakhe kuwumandla akasebenzi. Unenkinga nje ekhaya. No, ngingazi ukuthi yonke lento kanti uThabile usemva kwayo. Okay, no yonke lento uThabile. Ngiya-understand i-stress sakho kodwa angithi uya-understand ukuthi ugeli bethu ukhanda iplan. So bengaboni ukuthi imiphumela yokwenza kanjena izokwenzani. uLungster kwa-Black Life TV. Uma ukhanda iplani ungafaka ifamily enkingeni ukhanda iplani. Cabanga ngoThabile ukuthi uma ikhanda le plani uzokuphathela inkinga ngoba uLungster bayolahla amabhadi abo. Lamabhadi abo ayicabanga ukuzokwenza kwifamily. But siya-understand angithi ukuthi ama-2000 awa-understand konke lokho. Wena Lungster wena unayo lapha esini. Ngicela ungibuzele yena ukuthi yena ufuna ngenzeni njengomdlali. Njengoba thina la ekhaya siney'nkinga ey'ngaka yena yini afuna siyenze thina. Okay. Ingayena asilandele zona kwazokuletha lapha ifamily. Ngizocela iphendulele ngizomnikeza ifoni. Thabile ngane yami. Thabile. Yebo ma. Angikholisanga mina ukuthi ube nje. Yebo ngiyakwazi. Sema uqala ucabanga lento yenza. Wawuthi kuba njani? Nami ngingasho ukuthi mhlambe ngafikelwa usathane nje ngoba into ebekade ngiyifunela yona le mali. Ngiyamthukela Thabile usathane, ngiyamthukela Thabile. Thabile ngiyamthukela usathane ishayele. La ishayele khona. Nimthukele. Ngoba uqhidile. Wena Thabile unomhobholo kahle kahle. Ngiyaxolisa ma ngiyaxolisa. Wena Thabile usuke wayosuka usathane la ishayele khona wathi uyena. Wenzela Thabile awungitshele kahle. Uyasipitela into enhle kunomndeni wethu. Yebo ngiyanifisela. Yini owenze kanje ngane? Bengayona inhloso ukuthi sengagcina kunje. Bengingazi nami ukuthi ngagcina sekunje. Thabile ngiyami yazi ngina amahlonje amanje ngibiza ingane yami. Ngiyaxolisa. Ngamahlonje. Imaphi amazwi ogcina ufuna ukuyasho mama? Uyabona ke Thabile njengokuqala kwakho lento ngicela uyigcine. Ngicela kube uwena ozofuna isolution yokusort out yonke lento eyenzile emndenini wethu. Khona kumanje ubaba wakhe akasebenzi angithi. Yebo akasebenzi. Inkinga la emndenini. Through wena. Yebo ngizozama kodwa bengicela ukuthi ubaba ongcono mangabe umtshele ngendlela ukuthi wena lento le uyithole mhlambe uyobheka ukuthi ngabe yini le yenza ukuthi kube nje lapha ekhaya. Uzokubulala ubaba wakho. Bangamtshela. Ungamtsheli nje ngembaba kanje umtshele ukuthi
Mhlambe angeke kwenzeke ngitshele ingane yami uzokubulala ubaba wakho. yebo Ngicela ngiyacela. wena uzame isolution yokuthi yonke le problem yakho yenzile. Yebo. Ayi, mama siyabonga kakhulu for isikhathi sakho. Okay. Asithembu- Ngiyabonga wena. Ya sithemba ukuthi kunomndeni nizokwazi ukuthi nilungise lento. Nazi ukuthi futhi isu Black Life TV sinani. Singakwazi uni-offerisha counselling mawuthi nidinga i-counselling as a family. Ngiyabonga kodwa ngishaqekile. Ngifuna ungasho. Hayi siyaxolisa kakhulu kodwa siyathemba ukuthi nizodlula kukona. Ngishaqekile. Kakhulu hayi ngithukile ngishaqekile futhi hey ungayithembi ingane. Hayi Awuthabile bengithembile ngane yami. hayi phephisa. Siyabonga kakhulu. Okay, thank you. Ngiyabonga. Bye. Uzizwa njani? Yamuzwa umama uphoxekile kakhulu. Hey kakhulu. Kakhulu ne? Yo. So manje mawufika ekhaya izothina udaba. Hey. Yena kuzomela ukuthi indlela ofuna aqale ngayo kuzofanele ukuthi ubaba angamtsheli nje ngalendlela ukuthi kwenzeke kanje ngeqiniso. Wabe nendlela yokumtshela. Ukuthi mhlawumbe into nje ayitholayo naye kufanele ilungiswe. Okay, so uzothini kumama ke mayixoxa ekhaya? Ngenzeka lokho uthi akuxoxe. Hayi ngeke. Ngeke azangixoxe. Phela nje kuyikona ukuthi njengamanje naye usathukile futhi udiniwe. Okay, kunombuzo la ngilokho ngiyibuza kona ukuthi ke na akhathi wenza yonke lento. Ukhona umunye obeyazi le ndaba? Akekho umuntu obeyazi. Buyenza wedwa sikhokho? Yebo bengingedwa. So ubuya wedwa emfuleni nje uyolilanda leli bhakede nenkukhu. Ngazithathela ibhakede nje ngoba sengicabange kahle ukuthi okay into ezongisizile ukuthi abantu ngebazi banake ngathatha ibhakede ngayo emfuleni afike ngaqalaza nje ngangibona ukuthi gcwele zonke izinto lezi zabo basebenza ngazo lapha base ngiyithatha ke wakhanda iplan. Hayi okay asithemba ukuthi ke na kwabanye abangani bakho uyobachazela nawe next time ukuthi ke na akuyona akusho ukuthi into mayibuke iyinhle izokwazi ukuthi ibe nemphumela eyinhle. Kunevesi elithini uthi ayikho indlela yonke ebukeka iyinhle isiphumelela ukusukuphila kodwa okunye esukufa ngithi. Yebo. So ngiyenzeka ukuthi wena wawubona ngathi ke na indlela enhle kodwa ukuphumela kwayo kwakukufa. So manje kulimela ubaba kulimela umama. So ngakuhle ukuthi nje ufike uyithobe njengengane kubona uzehlise ubeke ukuthi ke nodaba lakho lakuthini uze nikwazi ukuqhubeka phambili nibomndeni. Yebo ikona kufanele ngikwenze ngcono kodwa ngoba manje umthwalo usuthe kwehla ngoba sengikwazile ukuyikhipha ngitshele oyedwa wakho. No siyabonga but ke su Black Life TV sakuncoma usukwazile ukuthi uzosho udaba ngoba omunye bengathula nje ebona izinto ezibheda kodwa angalusho udaba. Lokho siyakuncoma. Nizoleke babukele emakhaya ukuthi ke nayi kushubile. Usisi uthi bethi ukhanda iplan yokuthi akwazi ukugenerate imali engcono ukuze akwazi ukuqhubeka nempilo kodwa belimaza umndeni ngala. Akusho ukuthi ke na into mayibukeka iyinhle kuwena izoba kahle isiphetho sayo. Kodwa kubalekile ukuthi masenze izinto sicabangele ama consequences ukuthi azothini. So Black Life TV siyabonga kakhulu dadwethu ukuthi ukwazile ukwehla azoyiceba lapha kubazali bakhe asho udaba lakhe. Siyanthanda kakhulu niqhubeke nibukele uBlack Life TV nihlelo noLungster nginthanda kakhulu. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 rand mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register ngiyathanda kakhulu. It's the Black Life TV.